Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu ngendlela emangalisayo ukuthi asiphe usuku lwanamhlanje. Namhlanje ke insuku zingu-8. Ludlulile umhla ka-7 weRapture. Bafowethu asifundeni. Masifundeni. Kuzosisiza lokho. Asifundeni izwi likaNkulunkulu. Ibandla elimi ngezwi likaNkulunkulu amathuba amaningi ukuthi lihlwithwe ukunebandla elimile ngemibono, ngoba uSathane uyayenza imibono. uSathane uyazenza ingelosi yokukhanya. Angazi ukuthi ngempela soyifunda nini lento ukuthi uSathane uyazenza ingelosi yokukhanya. Selokhu simile nalabo esime nabo sikhuluma into eyodwa, sithi ngeke lihlwithwe ibandla ngokusho nokufisa kwabantu, kodwa lizohlwithwa ibandla ngoba sekuyintando kaNkulunkulu. Ngeke atshele uJesu indodana yakhe, ngeke atshele umuntu. Pho ukuthathaphi ukuthi uzotshela thina engatshelanga indodana? Singobani kanti thina kahle hle? Anikamazi uSathane. Ngesifunda abaseKorinte besibili chapter 11. BaseKorinte besibili chapter 11. Ake ngiguqe ngithandaze. Ngiyezwa inkonzo iya kwenye indawo manje. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyacela Nkosi ukhuluma uzambule nangaso lesi sikhathi. Khuluma ngomoya wakho ingcwele, ufundise insali yakho, ufundise ibandla lakho, ufundise labo Nkosi abakuthandayo nabakumele, noma ngabe kukhulunywani benganaki lutho ngaphandle kwezwi lakho, ngoba izwi lakho limile inguna phakade. Siyabonga Nkosi nomusa, siyabonga uNkulunkulu wethu. Dumo lonke silinikeza wena. Siyabonga ukukhonza uNkulunkulu weqiniso. Siyabonga ukukhonza uNkulunkulu olimela izwi lakhe. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Ngifisa ke sibuka abaseKorinte besibili chapter 11 verse 13. Lithi ngokuba abanjalo bangabapostoli bamanga, izisebenzi ezikhohlisayo, beziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya, ngakho kuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izikhonzi zokulunga ezikuphela kwazo kuya kuba njengokwemisebenzi yazo. Bafowethu, ngiyacela phela manje, sesiyacela ake nisiyekeni ngeRapture engekho, siyekeni ngeRapture engekho. Ayisiyekeni nje manje, sesikhathele yinini. Silokhu senza silokhu silungisana nedamage, senza idamage control. Hayi kahleni bafowethu, kahleni, siyanicela nje. uJesu ushilo wathi akalwazi usuku. Ubani wena usulwazi? Wena ubani ngempela? Ubani wena? Hayi, ake uyazi indawo yakho ekukholweni, wazi ukuthi indawo yakhe ikuphi, uzazi ukuthi ungunamba bani. Izwi lenkosi uPaul uyibeka icace lento kwabaseRoma, uyibeka icacele noma ubani. Wathi umuntu angacabangi athi mkhulu kunalokho ofanele ukucabanga. KwabaseRoma 12 verse 3. Ngokuba ngomusa engiwuphiweyo ngisho kulona lo phakathi wenu ukuthi angacabangi athi mkhulu kunalokho afanele ukucabanga, kodwa acabange kube ngokuqonda njengalokhu uNkulunkulu abele lona lowo isilinganiso sokukholwa. Ilona lowo wabele isilinganiso sokukholwa. So asisubukela phansi abanezilinganiso esicabanga ukuthi zincane zokukholwa, ngabantu abacabanga ukuthi banokukholwa okukhulu kanti akukho. Hayi, ake singayenzi leyo nto. Akekho umuntu owazi ukuthi iRapture inini. Akekho. Uma uJesu engayazi, ubani wena usuyayazi iRapture ukuthi inini? Hayi, ke sikahleni bafowethu, ake nime nje, ake sifundeni izwi
silalele izwi, senze lokhu uNkulunkulu akufuna ezweni lakhe. Manje senizoprove ukuthi nizengelosi zikaSathane, niyaziguqula nizezingelosi zokukhanya. USathane uyaziguqula. Ucabanga ukuthi ubukhuluma noJesu ekutshela ngerapture. Umhla ka-8 namhlanje. Yenzekile irapture umhla ka-16. Yenzekile mhla ka-6 nangomhla ka-7. Ngale date kuSeptember yenzeka. Ayibo kahleni. Azathi umuntu sho. Hayi bafowethu, nathi singabalandeli ake sibakhethe abantu esibalandelayo. Thandaza ucela uNkulunkulu akuholele kumuntu weqiniso, kumuntu wenhliziyo yakhe, njengoba asho kuDavid wathi ngimfumene endlini kaJesayi ongowenhliziyo yami ozokwenza konke njengokuthanda kwami. Ake siyekeni laba bantu laba. Ngokuba abanjalo verse 13 2 Corinthians chapter 11 bangabapostoli bamanga izisebenzi ezikhohlisayo beziguqula abapostoli bakaKristu. Akumangalisi ngokuba uSathane uqobo uziguqula ingelosi yokukhanya. Ngakho akuyinto enkulu uma nezikhonzi zakhe ziziguqula izingelosi zokulunga ezikuphela kwazo kuyokuba njengokwemisebenzi yazo. uNkulunkulu akahlekwa. Lokhu umuntu akuhlwanyelayo uzokuvuna. uNkulunkulu nje akahlekwa. Kufanele siyazi leyo nto. Akahlekwa uNkulunkulu. Abayekeke abantu ukuzohlekisa ngoNkulunkulu la. uNkulunkulu uyayazi into ayikhulumile. Ake sifunde u2 Peter chapter 3 verse 8 soqala kuverse 8. 2 Peter chapter 3 verse 8. Kodwa bathandekayo, manje ngingakhohlwa lento inye ukuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane nokuthi iminyaka eyinkulungwane njengosuku lunye. Verse 9. Inkosi ayilibali ngesethembiso sayo. Yabona manje uSathane uzofuna kuvele sengathi ulibele uJesu. Akalibele isethembiso sakhe. Inkosi ayilibali isethembiso sayo njengalokho abanye bathi kungukulibala. Kepha iyanibekezelela, ingathandi ukuba kubhubhe namunye, kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni. That is the only reason irapture ingenzeki. uNkulunkulu usibekezelele sonke kuba siphenduke, singabhubhi. Iyeza irapture ngesikhathi sayo, kuyeza ukuhlwithwa kwebandla ngesikhathi sakho, hayi ngesikhathi somuntu, hayi ngentando yomuntu, hayi futhi ngentando kaSathane. uSathane kahle ufuna sihlazane sodwa, sihlakane sodwa sithi irapture ayikho. Usebenzisa kabavuma ukusebenziseka. Uvumelana ukusetshenziswa uSathane. Funda izwi likaNkulunkulu. Siyeke ngezambulo zakho. Funda izwi likaNkulunkulu, ubambelele kulona. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu libukhali kunenkembe eyisikanhlangothi zombili. Khumbula, yonke inyama njengotshani nobukhosi bawo bonke bunjengembali yotshani. Utshani buyabuna nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Lalela, yini emile izwi ayisambulo. Hayi ukuthi uJesu uthe kade ngikhuluma noJesu. Senimenze wa cheap. Asikhonzi lo Jesu thina. Sikhonza uJesu owenza izwi lakhe. Nembali yavuthuluka, kepha izwi lenkosi limi kuze kube phakade. Yilo leli izwi levangeli engilishumayelayo mina. Ngishumayela izwi likaNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu lithi uJesu akazi ukuthi uzolanda nini ibandla yena. Ney'ngelosi ezulwini azazi, kodwa umuntu owaziyo nguBaba kuphela. Phonina yini lokhu nisitshela ama-date angasebenzi? Ngoba noma ungaxolisa, yazi ukuthi awuqambanga amanga kumuntu, uqamba amanga kumoya ongcwele. Uqamba amanga kumoya ongcwele. So manje isono esikhulu lesi, isono esingaxolelwa. Uqamba amanga kumoya ongcwele. Angazi mina abantu bacabanga kanjani. Hayi bafowethu, khona ezinye izinto ongafuna ngazi ukuthi ube nodumo, kodwa hayi ngerapture. Matthew 24 verse 36. Kepha lolo suku nalelo hora kakho wazi lutho ngalo, nazingelosi zasezulwini nandodana, nguBaba kuphela. Yini kanti esifunayo? Sifunani ngempela? Udumo waziwe?
wazwe kabe ngamanga. Hayi bafowethu, ake sisitikheni ezweni likaNkulunkulu, siziyeke zonke lezi ezinye izinto, azisenzeli lutho. Uthini uJesu kuMathewu 24 verse 4? uJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu, njengoba beqhamuka besidukisa nje. Ngokuba kuyakuza abaningi egama lami bathi mina nginguKristu, badukisa abaningi. Noma ngabe laba-ke bengazishongo ukuthi banguKristu, bathe bakhulume noKristu, baqamba amanga. uKristu uyalimela izwi lakhe. Basholani ukuthi bakhulume naye? Basholani ukuthi yena uthe? Mina nginguKristu, badukisa abaningi. Verse 6, niyakuzwa izimpi namahemhemu, bhekani ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke, kepha ukuphela kobe kungakafiki. Ukuphela kobe kungakafiki. Sekuningi izinto, ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, umbuso uvukela umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo, kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. So sesiyazi-ke manje, njengoba seke nama-rapture awu-2 abhuntshile, ukuqala kwemihelo bazalwane, uJesu sezobuya. That's all what it says. uJesu sezobuya, ukuqala kwemihelo. Akube yilona lo yaqaphele, akube yilona lo yazihlole ukuthi uhamba kanjani phambi kaNkulunkulu. Athi verse 9, lapho-ke bayakunikhaphela esizini, banibulale, niyakuzondwa izwe lonke ngenxa yegama lami. Khona-ke abaningi bayakukhubeka, bakhaphelane, bazondane. That is what is going to happen emva kwalama-rapture angekho. Abantu bazokhaphelana, abantu bazozondana, and uqaphele ukuthi ukhuluma kanjani wakhe. Ungazitholi usumahluleli, ungazitholi usugxeka ngendlela engafanele, kodwa vula izwi usho ukuthi izwi lithini. Verse 10, khona-ke abaningi bayakhubeka, bakhaphelane, bazondane. Verse 11, kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, njengoba kwenzeka nje, badukise abaningi, and unfortunately badukile abantu. Bathini manje emva kwalo mhuzuko? Bathi le nto kaJesu ayikho, kudlalwa ngathi. Kanti laba abantu abakhuluma leyo nto abadlala ngani, uJesu ukhona, uJesu uyaphila, uJesu azosilanda ngesikhathi sikayise, ayisakhe, ayisami futhi, yila emhlabeni. Akusebenzi makhalenda kuNkulunkulu. uNkulunkulu asebenzi ngekhalenda, akaze nje asebenze ngekhalenda. Ikhalenda libhalwa abantu benzela ukukhumbula. uNkulunkulu usebenza ngesikhathi sakhe, ukuthi usibiza ngokuthini kodwa sakhe. So ake siyeke izinto eziningi. Nandi iBhayibheli, uNkulunkulu wayefuna sibe nekhalenda, ngabe ulibhalile la eBhayibhelini. Alikho ikhalenda la ezweni lenkosi. Khona-ke abaningi bayakhubeka, bakhaphelane, bazondane. Verse 11, kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, badukisa abaningi. Verse 12, ngenxa yokwanda kobubi kuzophola uthando lwabaningi. Luzophola uthando. That is the danger that is approaching us. Emva kwalezi zinto kuzophola uthando. Asiduduzaneni bafowethu, asiqinisaneni, sithwalane emkhulekweni, ngoba isikhathi sokuphola kothando lesi. Kwabaningi kuzokuphela uthando ngenxa kwanda kokubi. Verse 13, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena oyosindiswa. Khuthazela mntaka baba, khuleka kakhulu kunakuqala, lifunde kakhulu iBhayibheli kunakuqala, ngena kakhulu kuma-fasting ngaphe kwendlela obungena ngayo. uNkulunkulu uzokusiza. uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Hebrews chapter 6 verse 10, ayakawadla amandla omuntu uNkulunkulu. Kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni nguyena oyakusindiswa. Verse 14, leli ivangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke, andokuba kufika ukuphela. Malingakashunyayelwa leli ivangeli ukuphela kuzofika. So thina masifuneka ekhaya ezulwini asisebenzeni, silishumayele ivangeli ezizweni zonke, ezindaweni zonke, ukuze kufike ukuphela sihambise ekhaya ezulwini. Ngiyathemba sidlulile-ke manje kule issue ye-rapture engekho. Abantu baze bathi ngiyobe ngingekho ngelanga elokuthi because I will be raptured. Mhlawumbe ucashile la khona ngazi, angikho umngane we-social media, ngazi angibonanga, kodwa iqiniso lithi uJesu akazange abuye ngomhla ka-7.
akazange abuye futhi akazubuya umhla 7 usedlulile. Besisho lento zingakafiki lezi insuku. Qaphela-ke ukuhlwanyelayo ngoba uzokuvuna. Ngifuna ukukutshela nje mina-ke ngizokutshela ngeke ngikukhohlise ngoba Jeremiah 48 verse 10 uqala ekusiya umuntu ogodla inkemba yakhe egazini. So mina ngeke ngigodla inkemba yami eyizwi, ngizokutshela nje ngoba ngifundiswe. Ngizokutshela nje. Galatia chapter 5 verse 6. Ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlwanyela umuntu lokho wokuvuna. Verse 8. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyinyama, kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Verse 9. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singagadangali. Ngakho-ke njengokuba sinethuba senze okuhle kubo bonke, kepha ikakhulu kwabendlu yokholo. Kakhulu ngigxile ekuthenini uNkulunkulu akahlekwa, ningaduki. Anisizama ukuhleka uNkulunkulu, ningaduki. Ngokuba yilona naloyo uyakuthwala owakhe umthwalo. Uyothwala owakhe umthwalo. One day uzothwala owakhe umthwalo. So yeka-ke ukuthwesa abantu imithwalo engekho. Yima nje eqinisweni musuba umprofeti wamanga. Musufuza uyihlo uSathane. Bafowethu, thina abanye asibambaneni, sithandaneni, sikhonze uNkulunkulu, sihlale ezwini. Izwi likaNkulunkulu alijiki. Uthe uJesu kuMatthew 24 verse 35 mangaphazama. Kodlula izulu nomhlaba nakho konke kodwa izwi alikhulumile ngeke lidlule lingawenzanga umsebenzi. Babonise bantu yabonga, asiguqe sikhuleke. Ngibonile ukuthi inkonzo ifuna ukuya kwenye indawo manje. Sifana ngizamele esinye isihloko ezohamba ngaso iye kubantu. Siyambonga uNkulunkulu wethu lokho eme nathi njalo, engamanga nabaprofeti bamanga. Wama nalabo ababizileyo benhliziyo yakhe, labo athi bayokwenza njengokuthanda kwakhe. Glory be unto God and unto God alone. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Azani bafowethu nani abanye benihambela kude, sikhonza uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe. Wozani sikhonze uNkulunkulu ophilayo. Wozani sihlanganise izandla sithandaze. Sisalindile usuku lwe-rapture esingalwazi nenkosi uJesu ingalwazi. Hayi lolu lwazi wabantu. Mkhulu kangakanani uNkulunkulu simkhonzayo. What a mighty God we serve. What a mighty, and he is really mighty. He is really mighty. Ake sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Baba ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyabonga ngakho konke. Akwazi usenzele phansi, akwazi ukukhuluma izwi ungalifezi, uyalilinda kubulenze. Siyabonga Nkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyazi ukuthi akusikhona ukuthi ulibele, kodwa ngoba ufuna sonke siphenduke. Siyeza kuwe Nkosi, siyaphenduka. Siza kuwe uNkulunkulu nomusa, senzele umusa. Hlala nathi Moya Ongcwele, ukhuluma uzambule. Singanaki izinto ezikhulunywa abantu, singazanyazanyiswa nawo okuncane abakhulumile. Dumo lonke lungo lwakho lukufanele izikhathi zingakabibikho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu wethu bafowethu, siyamdumisa, akekho ofana naye, akekho njengaye. Asihambeni-ke simemezele indaba ezimnandi. Simemezele indaba ezimnandi zembuso kaNkulunkulu ufikile. Asiphendukeni, silahle izono. Ziyavunywa uzishiye. Izaga 28 verse 13 ufihla iziphambeko zakhe ngeke aphumelele, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Babonise bantu yavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.